Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Sekusabaleleke ivideo sihambe kuyahamba yakhathaza abantu enkundleni zokuxhumana. Kule video ke fakwe AMP abakwamchunu bayifaka ke lapho kuMbeja ke dudula khona ke insizwa kuSweet ngesikhwili. uMbeja kubonakala ke meke neqembu lakhe leli kabashake nalingoma bekade ke bezigidela kwasiwa ukuthi kumcimbi bekade ke bekuphi nokusolakala ukuthi ke lento yenzeke khona manje ntambama. uMbeja kubemile kwaqhamuka kuSweet efaka izinto ezimnyama njengomuntu obengazi ukuthi kuzoncokola noma ke njeke lapha ke bakithi usekuye uMbeja. uMbeja kubonakala sengazi ukuthi uyithathe njengokuthi bebezomjuma wathatha kwasithele ekhanda kuSweet ke isikhwili. Lesi isikhwili ke siphoqele ukuthi kagcine semhubha ngaso wadla phansi wanqamla ke emgwaqo washacishe washayiswa izimoto uSweet nokwenzeka abantu ke bangayithanda ke lento abaningi ke bayithathe ngokuthi kungenzeka ke lento ke ibe ngumdlalo namhlanje kodwa ke kusasa kube khona ogcina sethumeka kuphuthu. Abaningi abayithandanga ke nokho lento ngoba bathe yebo khona kungumdlalo lokho okwenzakalayo kodwa ke phela funa sikubuke okunye ke sidlala ke ngakho nje ke lokho okubonakala ke kwenzeka kungenzeka kube ke nomthelela komubi ke kusasa. uSweet ke benombeje bengabantu abajwayele ukuncokola einkundleni ke zokuxhumana bephendulane kube nje aya akwasiwa noma ke into yangempela noma ke icontent ifakwe iAMP kwamchunu yibo abayifakile yona ke le video ikhona nakhona la uzoyithola emva ke lenkulumo sephukele ekhanda sona ke isikhwili kuyo uSweet lo ehutshwa ke uMbeje kukubi nokuphoqela ukuthi ke abafana bakaMbeje begijime ke bengene ke ihlahleni ngoba ke bebalekela nje ke lapha ke isikhwili ukuthi ke bazosithola beshake nguye ke umfana ke lapha ke uMbeje akwasi ukuthi yini le ebangwayo njengoba ke kwenzeka phela mangabe ke insizwa ejwayele ukungcweka ziyayihlale kanje hayi indaba yesibhamu lesi kuphakela esikhuza. Hayibo Mamben. What's that? No, bro, puta. Hayibo, mamben. Ha. Hayibo. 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 Hey, bafowethu. Hayi ke bafowethu wesazana mpela. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.